uqalile umsebenzi empilweni zenu uyakuwufeza, okusho ukuthi nanoma ngabe inkinga siyabhekana nazo empilweni zethu, kepha kumele sikhumbule amazwi ukuthi oqalile umsebenzi empilweni zethu uyakufeza, ngokuba yena unguNkulunkulu weqiniso odinga ukuthi si-understand noma sithembe i-process esuke yenzeka empilweni yakho, ukuthi konke lokho kwenzekayo kumele kwenzeke ngoba awuqalile umsebenzi empilweni yakho uyakufeza. Uzathi uJobe ku-42 athi, yebo Nkosi ngiyazi ungenza konke ngokuba icebo lakho lingevinjwe. Athi uNkulunkulu, mina nginecebo ngokusalwa kwakho, noma athi mina nginecebo lokuphila kwakho, okusho ukuthi nanoma yini ubhekana nayo noma ey'ntweni zonke ubhekana nazo, uNkulunkulu unecebo ngalezo zinto. Okukuthi kwesinye isikhathi ngike ngasho ngathi kwesinye isikhathi asidingi ukumkhweshela uNkulunkulu, kodwa sidinga ukummemeza mhlazane sibone ukuthi izinto engathi azihambi kahle, nanoma zihamba kahle simbize, kodwa izinto zinesiqalo mase futhi ziba nesiphetho. Bengifisa ukuba mfishane ngikhulume ngithi oqalile umsebenzi empilweni zenu uza kuwufeza. Kusho njalo uNkulunkulu namhlanje ukuthi nanoma isiphi isimo obhekene naso, kodwa oqalile umsebenzi uzawufeza. Ngifuna ube nethemba lokuthi nanoma yini eyenzeka empilweni yakho, kodwa uqalile umsebenzi uza kuwufeza. Uthi uJobe ngelinye ilanga eselahlekelwe izinto eziningi empilweni yakhe, esegula, ngisho umfazi wakhe esethi ethuka lo Nkulunkulu wakho masuyafa, kepha uJobe waphendula wathi, mina ngiyamazi ngoba engimkhonzayo, ngimkhonze ebuhleni futhi ngizomkhonza nasebubini. Ngoba uyazi uJobe ukuthi uNkulunkulu weqiniso futhi uNkulunkulu wesikhathi. Usuthi umbhalo ngelinye ilanga yena ufika ekuseni sebethi baqedile ngawe ebusuku. Kusho ukuthi empilweni yakho izinto zizokwenzeka, noma empilweni yomuntu izinto ziyenzeka. Ethama uhamba phakathi nempilo, inesiqalo inesiphelo. Ngalesikhathi siqalile, kusho ukuthi kunohambo oluqalayo before iphele, kuney'qabezi noma kuney'nkinga ohlangabezana nazo phakathi, okukuthi zidinga ukuthi wena uthembe uNkulunkulu, ukholwe kuye ukuthi njengoba uqalile umsebenzi empilweni yakho uza kuwufeza. Sibe nethemba, singayeki nokuthandaza kuye, ngoba thina amazi noma uNkulunkulu bathi siyamkhela.